Om. Angazi noma ngibona ngedwa yini. Muhle lo mntwana. Ukhulele phambi kwethu. Besingabheke lutho kuye ngoba besazothi umntwana. Kepha manje senokungisolisa. Ayisuka. Ngiqonda ukuthi usenokungisolisa. Inhlonipho yakhe ihleli ngishiya ngibambe kozansi ngibalisa. Ngabe lo mntwana wesimanje pho kungani waphila impilo yakudala? Awentokazi awungibhala enhlizweni yakho angiqonyiwe. Eh uma nakhophoze ngathi ngoba ubhuti nje ngimtshela ukuthi hey uthando alunaminyaka nawe ke ake uthi nyaka. Unyakaze inhliziyo yami yomele uthando lwakho. Angisho ukuthi umthombo uphuza kuwo kepha ngiyafisa ukwenza umthombo engizophuza khona mina ngedwa ntokazi enhle kathathu umuhle uthulile umuhle ukhala angikhulumi usuhleka. Kahle kahle wena uyiselo inhliziyo yami uyintshontshile. Uma ngabe uyintshontshanga pho kungani ufuna uthando lwami kuwena? Usukhulile manje qoma ntombi wafa inhlamba kanyoko. Ushiya ngefika umnyuvathi lamantombazane acula kumabonakude. Uyintandokazi-ke ekhaya ngoba uthanda nayisalukazi impela selongaba khona ngiyaqala uthanda umuntu kanje. Bahleli bethi intulo yepasi ethatha kancane manje emungangiqomanga nje ayisuki angeke kulunge nje. Akazi noma ngibona ngedwa yena. Muhle lo mntwana. Angicabango yami ungakhawuli kusamnandi ukucabanga ngaye. Empeleni-ke ntokazi uthando lwakho luqhamuke njengemoto yakho mane yakhetha ukunimisa. Inhliziyo yakhe efana nesimo sezulu ubuyazi kusasa kuzobe kunjani. Uma ngixoxa nawe amehlo akho yiwo asho ucosi umzimba wakho muhle njengento thizeni nesiqiniseko yasezulwini. Okungixakayo-ke wena uma wancuma mina ngiyakhophoza. Uma wasuka wahamba yimi ngikulandela ngiyakhokhoba. Uthando lwakho luyangijulisa njenge-deep house angazi noma uyayazi impela izala abantu zebantwini wabhebisha check inhliziyo kwayishela uzex bantwini bese yamphikisa ukuthi ayicula kanjani. Mane ngibona ukuthi awusile iqaba njengoba bengicabanga namuhle muhle kamphathi wena sithi nami lobuthongo iphupho elimnandi. Engiphupha ngithi uma ngivuka ngibone ekuseni usulifezwa namuhle muhle kamphathi sebevumile nabaphansi impela ntokazi sebakhona ngiyaqala uthanda umuntu kanje. Bahleli bethi mkhulu kepha sethatha kancane manje uma ungangiqomanga nje ayisuki ngeke nje. Akazi noma ngibona ngedwa yini. Muhle lo mntwana. Izoloko uthenge komqondo ngoba ngeke amanyala isonka. Buka namhlanje ngigqoke isikibha esisha okusho ukuthi ngishintshile. Intokozo sisekho isikhathi sokudlala umacashelana sengifikile. Ekakadeni kankulindile. Empilweni yami ngagqoka udili kajele ingakho ungaphumi. Ngisho kuyimpela nonkanyezi osesibhakabhakeni. Wena thanga lami lihle kunawo wonke nemasimini. Emlolozweni wami ngulalela uma ngisemathandweni. Intshumayelo yami engikhipha insizini. Yazi ukushela umuntu wazofuna ukuthi ngiqala ngayo le ndawo nishaya ngamehlo amancane. Ngathi intombi yaseJapan. Yazi uma sumqomo nobafu angajabulani. Impela ke wena ngimfunayo ucaca emagcekeni. Ngangithi ngeke ngisakhona ngafika wena kwashintsha ingene bengicabanga. Inkomo ke zaphela ekhathi ubaba elobolela ubafu uphilani. Umkakhe ave hlonipha bakithi uphilani. Nami ke kwase ufike uhlale nako ngomqondo ngikazwana. Impela ntokazi mfana bafo.